receiving a word for the 31st. So I'm praying, and uNkulunkulu will do it. Angibonge kakhulu mama usenibongile nonke. Let me thank you, Mama has thanked But all of there you. are people, there are specific people that I want to thank. Kunabantu abathile nje abakhethekile kulolu Asibonge bazalwane ubaba uSikhosana. Let us thank Umama Mr. Skosana and Umama What Skosana. a great man. You see, we has there is a person who holds You can everything feel together. kunomuntu obambe konke Siyabonga akuhlanganise. kakhulu uNkulunkulu ngempilo Thank you yakho. very much. I thank God for your life. Sometimes we don't thank you publicly, Ngesinye but isikhathi hey, asikuboni nje, kodwa hayi uNkulunkulu uyangisebenzisa God is kakhulu. using you. Hallelujah. Bless the Lord. Angibonge leadership yala Let ekhaya. me thank the leadership. It's awesome bazalwane. It's awesome to work with laba Kumnandi bazalwane. ukusebenza nabo. Anginaso stress. I don't have any stress. Mhlambe because sibonge siyazi ukuthi usihlalo gave first fruit We know our yenkomo silokhu our sidla yona chairperson leyo gave nkomo. first fruit. But of a ngifuna cow. ukuyiqondisa ke ukuthi ayisaqhamuke kuye ngoba It doesn't idliwe, come from iqhamuka him. kimi. It comes from me. Ngoba umuntu odle first fruit The one who eats the first yimi. fruit. So is me. uyilethe kimi. So he brought it Ngase to ngithi me. asidle And I sonke. said, let us enjoy it So together. I'm just saying that your chairperson is doing very well. Wenza Very umsebenzi well. omuhle. For this long, God bless you. God bless you. Amen. So ngithi asimbonge leadership yakhe. I want to thank And, also his leadership. Yonke into kusihlanganisa sonke. Everything he gathered us. Ilokhuza executive yonke. The whole executive. Laba bazalwane they are very good. bayenza kahle kakhulu. Angifuni ke mina umuntu okhuluma kakhulu. I don't want someone that talks too much. Limaza abazalwane. And easy I offending phone the nje mina. brethren. I don't want that. And they are very good. They work together. Basebenza And bonke. siyabonga uNkulunkulu. Thank God very much. Baba Mthethwa, Mr. Mama Mthethwa, Shiko, Mama Shiko, Mfundisi Dlamini, SG, Mfundisi Lady Pastor Hleza, Sheza. and bazalwane siyambonga kakhulu. We thank you very much. Apostle Apostle uThwani. Chwani. Hey, bazalwane ngirich. I am so rich. Rich with their sons I and am so rich daughters. namadodana namadodakazi. But ngicela ukuphawula just few people Can I because just say this? Kwabantu abambalwa? uma ngukhohliwe If I forgot ungaphatheki. you, don't be offended. Yazi kukhona abantu abenza impilo ibelula. There are people that make Ukhona life umzalwane easy. always noma sihlala sikhokhela ukuthi asiyomasaja They are paying for imizimba us to go ibe to the spa and be right. massaged. Ngibona sebethi unsiki something. Amen. Siyamasaja besiyilapha We siyomasaja. are being massaged. Basuse wonke amatshe la. Yes, la siwathela. Yabo lezo zinto nje. Ngiyazi ukuthi ngalesa sikhathi siqala ukusindiswa That time people kwakuyisono got saved. ukumasaja. So It was a sin to be massaged. angazi ukuthi sasikuphi lesono I don't kodwa know ke where the sin kwakuyisono was. leso kanti manje ke siyamasaja But now we get imizimba ihlale massages right. and the bodies are okay. Ngiyabonga kakhulu Thank you mntanami. very much. Uyazi khona abantu abenza impilo ibelula. There are people that Qhamuke make nje life easy. qhamuke nje indodakazi ithi uyazi ngophathela amakinati A la daughter will just uwathanda. come and say, I have peanuts that you love so much. Yeah. Ezimpilo nje ibe right. They make life I'm sorted beautiful. and I'm Nikahle. happy. Futhi ngijabulile. So uNkulunkulu anibusise. Amen. Amen. Ngithi anginibonge nje I just want to thank you. ninganaki kakhulu Apostle futhi ungabi lokho kukhona ubaba nomama uShoba umama uShoba umtetelo ubaba uShoba ukuthi azo Ma'am manager Shoba has leya enlisted project. to come and be a project Ubaba Shoba manager. is always Mr. here. Shoba is always here. Cela mama Shoba ugejimuse la. Can you please run to Just the come front? here. Angifuni ukuthi ufike ugula uphinde ugule I don't want you uhambe to ugula. be- So right now I'm releasing
amazing healing, total healing in your life. Imfundiso ephelele empilweni yakho. Awukwazi ukwenza isacrifice You engaka can't just sacrifice like and this. ugule. Father, in the name of Jesus, I release the power of God from the top of your head until the soles of your feet. Ukhulula ukuphila isibusiso. So ubaba uShoba ula umanage Mr. Shaw is here. project. He's a project Mama manager. umdedeleni nje, she is receiving the divine health empilweni yakhe. Umfundisi uSiboza left Pastor home Siboza. uphethe ibandla elokhuzeni esiyanqoba. He's leading the Nango church. ukhona phakama He's also mfundisi. here. He's building Uyakha. together with his team. Uma nibona leya project When you see the uyena project, he's oyisebenza. Umphefumulo wami uyababusisa My laba soul is bazalwane, blessing them. uyababusisa My laba soul is bazalwane. blessing them. So ngithi angeniphawule. Angiphawule one of a secret person ngeke umbone. Umuntu ofihlakele, you won't see them. Umama ubalo. Mamba lu. Very secret person. Uphi kamena? Where's Khona namhlanje. Yeah, that woman bazalwane Lo mama. i-engine. He's an engine. And wenza yonke into. He does everything. You know, siyambonga kakhulu uNkulunkulu We ngempilo thank yakhe. God very much for your Sometimes life. asazi ucabanga ebhedeni ngamthengelani lo mzalwane. What can we buy Ubone for ukuthi her on a ayi birthday? awazi ukuthi You can ungayithengelani. see, I don't know Namanje even what I sisacabanga. did. Even now we are still So- thinking. So about Dr. Nosipho. Yazi mangiyoshumayela eThekwini. When I go to preach in Uqhamuka Durban, yena athi baba nawu petrol. and she comes and says, "Here's the Menyiwe petrol." ngiyinikeze I'm imali invited, kapetrol. they give me money for petrol. Bless nje. Ngibuseyile, You know abazalwane they are doing strange things. benza izinto Anginikeze ezingajwayelekile, izinto zokuthi ngingangenwa umkhuhlane. to give me things for My free, not to hammers attack like me. that. So siyabonga kakhulu. Ikhemisi lonke liye kwami. The whole chemist Just will go to my home. you see about Dr. Gumede and all those abazalwane. Hey, All those abazalwane brethren, siyabonga uNkulunkulu We ngempilo thank yenu. God about your lives. Ifamily yaka kunene ivele Kunene yamanga family. le namanje angazi ukuthi fanele ngithini Even kubo. now, I don't know what to say to Ifamily them. bakhona phakathi kwethu. Are they here in our midst? Oh bahambile basekhaya. Inkosi babusise besekhaya la bekhona. Amen. Into abayenzile iyamangalisa. I can't. Abazalwane bonke that are paying that All the tithes, brethren, making this church to be together. uNkulunkulu anibusise kakhulu. Sons and daughters, abafundisi baselife. Nginihlelela just abafundisi ukuthi sike sibe nesikhathi nje nani this year. Hey, uNkulunkulu anibusise. Ngicela niclearishe amadayari uzonithinta khona manje uThando. Njalo engine yala. So ke uNkulunkulu anibusise oma Mzulu. Hey anginibonge nonke bazalwane. Uyabonga ngiqede. Ngiqede. So uNkulunkulu anibusise kakhulu. Sons and daughters, you know, they are doing great. Abafundisi balayigawo. But these two I have to announce phakathi kwenu. Namhlanje nasine bandla I think ngephasika silamukele ibandla lase Siyanqoba. Silamukele ibandla lase Siyanqoba ngephasika. Kwakuyiphasika ka? Yes. Now ukhona ibandla lase Witbank Another ezinambeni. branch from Witbank. Baba Nkosi. What a joy. What a joy. Mhlawumbe ungaphakama kanje nebandla lonke lase basebabone nje basezinambeni. Hallelujah. Nampayana. Do you see? Do you see? We welcome you, Laila. If you are
nejabule la sijabula khona nikhala happy la where we sikhala are, khona happy sibambisane kanye kanye. Baba Nkosi, thank you so much. Thank you, Mr. Singahlala Nkosi. phansi. You may be seated. Bese kuba khona ibandla laseKendal. A branch from Kendall. Ubusisinomsa. Sisinomsa nangu Here sisinomsa he is. ebandleni laseKendal. In the branch from Kendall. Uhamba nomfundisi wakhe ke sesimhambisile With their uyasebenza pastor, lena he's umfundisi posted, he's Makhoba. working. Can you Pastor Makhoba. stand? Yeah, bengikhalela nje ngiyathanda ukuhonushelwa uye. I Angazi love- ukuthi I yini like it indaba when he bonke interprets bangihomshela for me. kahle kodwa All of ngiyathanda them ukuhonushelwa uye. interpret well, but I like it when he Uhambile ke does it. He kodwa left. unyembo yabuya. Aye, that was great for me. Umama unyembe kade efundela ubudokotela uthola umsebenzi eNgwelezane. So so unyembe is nomndeni wakhe, they are coming back also. So siyambonga. Engazathi this is a house of doctors, eh? So we are so grateful ngempilo zabo. Sengithi ke angibonge nangu nkosikazi bazalwane I'm nengane thanking zami. Mama and my children. Hey, bathwala kanzima. Mina I'm not They carry so much. angisiyo umuntu okululwa ukuhamba naye. I'm not someone that's easy to walk with. Very simple but very complicated. Ilula. So bahamba nami ngenjabulo They walk with me and with bangiphethe joy. kahle, They treat bangiphethe me kahle, well. ngibashayele izandla. Clap hands for them. Ibandla lalaba lihleli kahle nalo. Sons and daughters, nakho ngibuyele emuva, nakho ngibuyele emuva ukuthi njalo ngifuna nizwe lento ukuthi ngiyabonga kakhulu for everyone. Ngicela sime ngenyawo. Will you please stand on our feet? Nami nje manje makuqala unyaka ngizohamba As the year starts, I'm ngiye leaving. ku spiritual father Go wami. to my own spiritual father. Amen. Uyadula ke wami spiritual father ungamadola. So nami ngobeka something enyaweni zakhe lethi ikhanda. Yonke lento engihambisa vele siyithola Everything kini. that I Yazi bring, we ukuthi get from it the from tithe you. you are Kusukela ngokweshumi, giving, it and comes ikubuyelayo, to me kuza and it kimi, goes to him. iphinde kuye kuye. Iphinde idlule And nakuye it ibe passes from him to his spiritual father, kuye kubaba lineage kamoya, that we submit inzalo. to. So each and everyone who does Wonke that, umuntu okwenza no lokho, spiritual father way to Even our own feel spiritual impact father. yakho. So ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu. Ngicela sishaye ihlombe kakhulu sishaye ihlombe samukele uXolisa Kwinana. And after that, umpostoli Mbuyazi akadingi uku-introducewa. You all know him. He is going to minister to us. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngizwile kuthiwa kunama trendsetters la. Angazi wabona the entire weekend. Akhona ama trendsetters. Ayibo, young people, are you here? I know. Young people, are you here? Sithi ingoma. 2 minutes. Hayibo ingoma. Yebo ingoma. Young people, ingoma. Masibuyele, siphakamise. Aya njiniboni bo. Sithi ingoma. Hayibo ingoma. Asalwane sithi ingoma. Hayibo ingoma. Trendsetters. Masibuyele, siphakamise. All right. Ngiyacela nje umzuzu nje ngicela abanye bazoma this side
Siyavala namhlanje. Young people, 2 minutes. Cela abanye bazoma this side. Niphi kanti? Hayibo. Nazi nangiphoxa. Abanye bame that side. Izoma la. Iyo mfowethu. Izani bo. Wosani. Siyavala namhlanje. Kwenzenjani? Sithi ingoma. Hayibo ingoma. Sithi ingoma. Ay. Achili mani bo. Ay ingoma. Yithi asibuyela masibuyele. Siphakame. Yithi asibuyela masibuyele. Siphakame. Awusakwazi ulilizana yini? Yithi asibuyela. Siphakamise. Yithi asibuyela. Siphakamise. Siyavala. Masibuyela. Siphakamise. Yithi asibuyela. Siphakamise. La. Yithi sisenkonzweni yokuhlabelela. Ahlabelela nawe. Asisenkonzweni yokuhlabelela. Ahlabelela nawe. Asisenkonzweni yokuhlabelela. Ahlabelela. Wasasa. Vale. Sizohamba naye. Kithi sizohamba naye. 2 minutes. Kithi sizohlala naye. Uyabona ngizawuxolela nje abantu abadala ngizabaxolela. Young people, sizohlala naye. Kithi sizohlala naye. Kithi sizolala naye. Young people, sizolala naye. Adabasha ngithi sizolala naye. Abangomhla wenjabulo. Sizohlabela. Umhla wenjabulo. Sohlabelana. Abangomhla wenjabulo. Sizohlabelana. Umhla wenjabulo. Sizohlabelana. Umhla wenjabulo. Hallelujah. Bantu abasha nikhona kodwa. Nikhona. Thina sizohamba naye. Ebethe ubaba namhlanje ngizawuthola isikhathi enough. Sizohamba naye. Kulelizwe linje lalela. Kulelizwe lithi umuntu omsha kaphili ngaphandle kwaYesu. Lapho kunento eyiningi
Kanti thina sithi sizohamba naye. Thithi sizohamba naye. Thithi sizohamba naye. Ayibona umhla wenjabulo. Siyafana. Wayekhona amandulo umhlaba ungakabibikho, wadala umhlaba nezulu nako konke. Jehova, my Lord, my God. Wayekhona umhlaba ungakabibikho, wadala umhlaba nezulu. Kuthasu namhlanje Thithi kuthasu namhlanje Thithi ayibona kuthasu namhlanje ayibona kuthasu ngumzulu manje ngumzulu. Yekeni bafethu. Ubaba uzasishaya, asihlale phansi. Because he lives, I can face tomorrow. All right. Because he lives, all fear is gone. Hallelujah. Because I know he holds the future, and life is worth a living just because he lives. Because he lives, because he, I can face tomorrow. I can face tomorrow. I'm because he lives. Because he lives. All fear is gone. All fear is gone. Because I know. Because he holds the future. He holds the future. And life is worth a living just. And life is worth. Go back on. Living just because he Siyavuma sithi because he lives, because he lives, I can face tomorrow. I can face tomorrow. Because he lives, because he lives, all fear is gone. All fear is gone. Because I know, because I know, he holds the future. Life is one and life is one. Living just because he lives. Jesus ukiseka ngihlale phansi. Maybe you may not know the song engizayicula. Just few words. Ngiyacela. In a minute sithi nje Jesus ukiseka. Nothing else. Sithi ufane
elwe inkazimu ulo Jesu zukiseka zukiseka sithi ufanelwe ukuphakanyiswa uNkulunkulu ezulwini yilonto sithi Jesu zukiseka nje. Let's just say all that. Jesu zukiseka emva kwemini siyadumisa sithela konke sinako size kuwe sizothi zukiseka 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 sithi Jesu zukiseka usala kwasa zukiseka zukiseka kena worship athandelayo sizothi Jesu zukiseka tata glory kwasala pasa zukiseka Jesu zukiseka uNkulunkulu sizothi Jesu zukiseka sizothi Jesu zukiseka sizothi Jesu zukiseka Jesu zukiseka thathi ngasimulo Jesu zukiseka zukiseka mini zukiseka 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 Jesu zukiseka Jesu zukiseka sithi Jesu zukiseka Let's say it once more. Jesus. Tumiseka, tumiseka. Let's say Jesus. Zukiseka. Once more. Jesus. Yebo Jesu Tatalo kutumo Ela bosat Ibandla lakho liyakudumi Yebo Jesu Shadabo Shanamina Yes ibandla lakho liyakuphakamisa lithi Jesu Zukiseka Take all your glory and praises, we say. Hallelujah, Jesus. Let's come and Shaddai. For the last time, we say, Jesus. Yebo tatalo kutumana sibaba. Lugalwako. City Bayada. Let's come on now. Iprokosha. Yeba we say Hallelujah, Jesus. Hallelujah, King. Yeba ge kofana na wa ge konshema wa ge konimana na wa. Show Come on, let's give Jesus praise and glory. Come on, let's worship the Lord and praise His holy name. Come on, church, and praise Him. Come on, and
and fill the atmosphere with worship. Let's go back Satea. Akekho lingana nawe nonjengawe. Akekho fana nawe umuhle umkhulu. Umoya wethu usho njalo. Uthi nje Jesu udumiseka. Ngoba udumo lonke lungolwakho. Izibongo zonke zingezakho. Akekho umuntu ongashare indumiso nawe. You alone deserve glory and praises, worship, honor. For thine is thy kingdom, power and the glory. All riches and glory belongs to you. Unguthixo ngokwakho uNkulunkulu wedwa. Awenziwanga yithi. Awenziwanga izulu, awenziwanga umhlaba uthi ube uNkulunkulu. uNkulunkulu ngokwakho. Sinyusela izindumiso zonke kuwe and we praise you. Thatha udumo namhlanje. Igama lakho malibongwe lidunyiswe. Simshayele uJesu izandla once more. Give God the praise. Ngicela izandla zikaJesu I need the bathandekayo. hands of Jesus. Ngicela izandla zikaJesu endlini kababa and give The praise, hands of give Jesus God in my praise. Father's house. Thank you, Jesus. We may take our seat, Zion. Hallelujah. Hlala phansi. Ngaphandle kokwesthi ithuba bathandekayo, That wasting any opportunity. ngicela ukuhlonipha umoya ingcwele okuyisithandwa sethu. Let me honor the Holy Spirit, our lover, uNkulunkulu ohamba nebandla ensukwini zokugcina, who is walking with the church in the last days, olekelela ibandla ukuba likhazimulise uJesu, helping the church to glorify Jesus, othulula uthando lukaNkulunkulu enhlizweni zethu every day. pouring the love of God every day in our hearts, Osenza sithanda uJesu making us to love Jesus ngaphandle kwama conditions. without any conditions. Opreserva ibandla, Ugcina ibandla, olenza noma isikhathi sonakala lingonakali kodwa lona. even if it's ruined, but the church will never be ruined. Oletha identity yebandla, Giving the identity of the church, owenza ibandla lingafani nezwe. making the church not to be like the world. Siyathanda ukuhlonipha ubukhona bakhe, siyabuzwa Like to honor, we can feel lokhu le conference iqalile kuyezwakala emva kwethu phambi kwethu around us khona umoya ingcwele uyasilekelela. the Holy Spirit is helping us in front and also in the back. Uma ibandla likholwa lokho ngicela simshayele izandla kakhulu umoya Church ingcwele. believes that we may clap hands for the Holy Spirit. Masikholwa lokho. If we do believe that, Thank you Jesus. Sidlulise ukubingelela kwethu bathandekayo kubaba wethu, passing our greetings, saints, to our Father, Inkosi ebeka isibusiso sethu, whom the Lord has placed His blessing upon, impumelelo yethu, our prosperity, inqoba kwethu, us being victorious, nezwi lethu le direction. and the word for our direction. uNkulunkulu ulubeke kuye God has deposited upon Him, kanye nomama. and also our mother, Abazali bethu siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabo. our parents. We're really grateful to God about them. Bayisibusisa ngesikwazi ukusichaza. They're such a blessing that you can never tell about. Umpostoli Maqwathi izolo Pastor Makwati yesterday uyithintile inhliziyo yami uma ekhuluma nje briefly, touched my heart when he was speaking nje kafushane, ekhuluma ngeimpact yabazali empilweni zethu. umthelela of our parents in our lives. So sathi nje uyabona we are trying, siyazama. We are trying, Kufana nokukha i-teaspoon nje olwandle. like taking a teaspoon in an ocean. Uma sizama ukuchaza i-role ne-impact yabazali empilweni zethu, Zamchaza indima abayidlalayo in our lives. because it's too much. Ngoba inkulu kakhulu. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngobaba nomama. Ngicela shayela abazali bethu izandla kakhulu bazalwane. Thank you Jesus. Once again baba, before ngibingelele shortly leadership, kodwa ngicela ukuthi umuntu adlulise ithuba baba, sibonge ukuthi uNkulunkulu asihlelele i-conference powerful kangaka. The leadership want to thank God for such a big conference. Le conference bengesiyona nje phela yase LAPCI, It wasn't just for LAPCI only, kodwa uNkulunkulu ubezoletha i-shift ngisho emzimbeni kaKristu. but God is bringing the shift also in the body of Christ. Get masiphuma la. So that when we are coming out of here, Ya impilo yethu ayisebenzi njengoba kade injalo. our lives will never remain the same as it was. Nathi sifuna ukubonga inkosi yethu isiphi ithuba lokwazi ukubona We want to be grateful to God just to see and to perceive izinto engafanele sigeje. the things that we must never miss. Kuyisibusiso lokho. Because that's also alone is a blessing. Ukwazi ukubona amathuba alungiselwe wena. To see the opportunities that are there for you. Ngoba abantu abahlolwanga uSathane. Because people are never tested by the devil.
kodwa bageja amathuba ayilungiselelwe bona. But they've missed the opportunity that were prepared for them. So adlula, They passed, then uSathane wathatha advantage. and the devil taken the opportunity. So siyabonga kakhulu baba, and angazi ukuthi what to say because ukuma kule pulpit We don't know what to say nje ukuma nje in this pulpit. into esingayithandazeli ngisho ukuyikhulekela manje maqhamuka into engekho ngisho emthandazweni yakho kuba iblue. It's something that you did not even pray for, even in your prayer, it does not come. But we praise God. Kodwa siyambonga uNkulunkulu. Let ingceku zikaNkulunkulu zonke i540 ministry yonke The servants of God in Fivefold Ministry, yonkana, leadership yebandla lase-LPCI ibandla lihle nelikhulu Paul bebandla LPCI, the greatest church. ibandla lonke egameni likaJesu ngiyanibulisa The abathandekayo. whole church, I greet you in the name of Jesus. Sanibonani ngegama lenkosi uJesu. Baba angeke ngicela ngisemthandazweni kaBaba ngeke ngempela ngibe mude I mean, the prayer will not be long. ngizomemezela nje Just here to announce into uNkulunkulu ayibeke emoyeni wami. what God has deposited in my spirit. Ubona ngenature yemessage uthi awuzukuma shuthi isikhathi eside phambi kwaba. Observe by the nature of the message that you will take long. Ngoba inkosi mayikuthuma isimemezelo sinama The details. announcement does not have any details in it. Uyavo lumemezele You nje. just announce. Makuthiwa kunomhlangano kupha lokho kuchaza If there is a iagenda. meeting, there is no agenda that is being Tshela placed. abantu nje kuyahlanganwa You lapha. tell the people that there is a gathering there. Yeah, so ngize nje nesimemezelo kuphela. Ngicela sifunde incwadi kaEzekiel chapter number 12. Sofundana verses number 21. Siyeni ku verses number 25. Ngumuntu umeshumalo othanda ukufunda iBhayibheli. I'm a person who likes to read the Bible always. Kodwa mhlamba amanye ama systems amokushumayela ngizowa violate namhlanje. Some sister. Ngicela ningifundeni mhlambe makukhona oba seduze kwemic ebe umcupha nayo 1 Corinthians chapter 1 verses number 19 and 20. But asifunda lelo kwamanje. So I'm just reading it on Cupha this nje. one. Ngicela sifundeni ke. Hezekiah chapter 12. Yes, verses number siqaleni from verses number 21. From verse number 21. Yeah, Ezekiel chapter number 12 verse 21. Umprofeti. Yeah. Izwi lafika kuJehova lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, siyini lesisaga eninaso ezweni lakwa-Israyeli sokuthi izinsuku ziyajobeleleka na yonke imibono iphuthile na? Ngalokho thana kubo isho kanje inkosi uJehova ithi, ngiyakwenza ukuba siphele leso saga bangabe besafanisa ngaso kwaIsrael. Kepha khuluma kubo ngokuthi izinsuku zisondele nokugcwaliseka kwemibono yonke, ngokuba akusayi kuba khona imbono eyize nokubhula okuthophayo endlini yakwa-Israel. Ngokuba mina Jehova ngiyakukhuluma izwi engiyakukhuluma lenzeke lingabe lisasetshenziswa, ngokuba ezinsukwini fuza ngabe noma ngibuka ngesingisini fuza ngabe kuthe lapho fundisa indawonde lingabe lisalijaziswa kusho njalo ashongo njalo. Yeah, let's try again. Let's try again. Yes, let's try again. Thank you. ngokuba mina Jehova ngiyakukhuluma izwi engiyakukhuluma lenzeke Ayo, kodwa lingabe lisalijaziswa. Oh yes, perfect. Yes. Ngokuba ezinsukwini zenu ninandlu ehlubukayo ngiyakukhuluma izwi ngilenze, isho inkosi uJehova. Somebody say amen. Before mhlambe ngikhulume labathandekayo ngicela nje sikhipheni lawyer First, let us take out or rebellious house. that rebellious in evukela or rebellious houses. uNkulunkulu wayikhuluma nabo ngalela langa. God was speaking to them on that particular day. Kodwa namhlanje lelizwi likhuluma nathi. But this word today is speaking unto us. Ngiboleka isprofeto esikhunywa uNkulunkulu la. I'm taking the prophet that's been spoken by God here, Esikhuluma ngoHezekiel umprofeti. speaking it through the Hezekiah, the prophet of God. Ngiyazi ukuthi abafundi beBhayibheli bayazi ukuthi la kwakukade kukhunywa
kumenyezelwa asho uqinisekiswa ijudgment ezofika phezu kaIsrael. I know here theologians will know it was the judgment that was being announced. It was coming upon the Israelites. But ngicela sikuthatheni konke lokho sikubekeni ngaphandle asikho kwi-judgment. But let us put that aside. We are not on the judgment today. Sizosebenzisana amazwi uNkulunkulu awakhulumile. Gonna use the words that the Lord has spoken. Esibona efita That seems to be fitting kulento uNkulunkulu ayenza manje. to what God is doing now. Uma ngitholi i-call kababa ethi ngizoma namhlanje kube khona engushoyo. When I got a call from our father that I must stand today and say something. Uthi umoya engcwele kimi ungitshelele ibandla maselihamba liye emakhaya. And the Holy Spirit said to me, tell the church when they are departing, going back home, Ukuthi isikhathi sokugcwaliseka kwento engikhulumile simanje. that the time of fulfillment of what has spoken is now. Uthi ungicela ungitshelele bona He said, tell them, ukuthi no more delays. ukuthi angeke kusaba beyikho ukubambezeleka. Into engizoyimemezela namhlanje mase ngehle stage. What I'm here to announce today before I go down, Ngizothi lento ayithembisile uNkulunkulu nayikhulumile. what God has spoken and what God has promised, Akuzukuba khona ama delays. there will be no more delays. Isizini esikuyo There's inkathi esikuyo, sikwisizini ye fulfillment. we're inkathi of the fulfillment. uJehova wenza isiqiniseko uNkulunkulu uyaqinisekisa ukuthi yonke into ayikhulumile that whatsoever that he has spoken, ufuna ukuyibona igcwaliseka. he wants to see it being fulfilled. Isizathu sokuthi ngisho njalo The reason why I say so, imvelo yakhe uNkulunkulu. it is his nature. Omunye uyabuza ngaze lo baba uthembe ini Someone is asking, what is this father relying upon? ngoba last year Because ngonyaka odlule, kumenyezeliwe it was announced ukuthi izinto izokwenzeka. that the thing surely shall happen. Ngalinda And I waited. ngabona ngathi uzuyaphela unyaka I see zenzeka. even like the air is ending now, nothing's happening. Angenzekani lo baba mhlawumbe ukhuluma lamazwi oqeda unyaka Can this father speak the words that are coming at the end of noma the year? ilamazwi oqala unyaka. Or are just the words of the beginning of the year? Kodwa ngizwe uNkulunkulu ethi kimi ngitshelele But bona I'm hearing God saying, tell them, uthi sikhipheni lesisaga to take away this proverb. ngoba abantu bese bebanjwe isaga sedelay. Because people have called proverb of being prolonged. Kodwa ngangcono ngisebandleni ngifuna ngiyayiza into okuthandaza sifikile likhona nibathandekayo. Uthi ungitshelele bona Say, tell them ukuthi abakhiphi isaga they must take out this proverb. sokuthi hey sizwile ukuthi uNkulunkulu kakhulume We've heard that God really has spoken sime kanje silinde and stand like this, awaiting, sithi kuzokwenzeka awaiting that it shall happen. kungenzeki And nothing happened. noma kwesisikhathi makwenzeka Even though it happens sometimes, kwenzeke very late it happens. ngokuhamba kwesikhathi. usathi hamba ungitshelele bona You say, go and tell them ukuthi namhlanje sikhipheni lesisaga that kwaIsrael. take out this proverb from them. Namhlanje angizokwenza into I'm eningi not here to do many things. ngizokhipha isaga I'm here to take out the proverb sokuthi lo nkulunkulu that the God ukhuluma is speaking. mase kuthatha isikhathi kube kwenzeka Take a time for the thing to happen. uthi ungitshelele bona They tell them ukuthi izwi engilikhulumile the word that was spoken, alisho ukuthatha isikhathi kube it lenzeke. will never prolong to happen. Isizini esingena kuyo The season that you're singena esikhathini we're entering into a la time. uJehova ekhuluma khona God is speaking. meseyenza. It is performed. Hey, somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Hayi hallelujah. Hallelujah. Lalelani bathandekayo. Listen here, saints. Akunandaba uSathane utheni. Hear what the devil is saying. Akunandaba uSathane uthembene emva kwale The conference. devil is trying Kodwa into esiyethembile what we are relying ukuthi on. uNkulunkulu esimkhonzayo All that you are worshiping ungena kwisizini is entering into a season. usiphushela kwisizini Pushing you to a season. la khuluma khona into Speaking a theme. ingadelay It will never delay. And masiyenzeka. then it happen. Uma unomakhelwane no-right umthetho no more delays. Ngeke kusaba bikho ukubambezeleka. Umtshela umakhelwane ukuthi no more delays. Ngeke kusaba bikho ukubambezeleka. Shona thana no more delays. Ngeke kusaba bikho ukubambezeleka. Ingakho kule conference That's why in this conference, bekukhulunywa izwi. word was being spoken. Ayikho enye into ekhulunyiwe. Thing that was spoken Bekukhulunywa izwi. was the word that was spoken. Ngoba into Because the only thing engena kuvinjwa umuntu never be hindered izwi liphuma is kuNkulunkulu. the word that is coming from the Mina Lord. nginesiqiniseko You have this ukuthi confidence. izinto ezideclarewa The kulendlu thing that has been declared here zizokwenzeka. shall happen. No more delay.
delays. ngeke sobe bikubambezeleka. Nakho kwehle pulpit ukungibamba. No more delays. Ngeke sobe bikubambezeleka. Somebody say no more delays. Akusekho ukubambezeleka. Ngiyazi ukuthi phakathi kwezinto ezithenjiswa I uNkulunkulu know upon the thing that the Lord has promised nokugcwaliseka kwazo. and their fulfillment. Iningi into eyenzekala. There's so much happening in between. Kuba khona ama doubts There are some ungabazane. ukuthi ngempela uNkulunkulu engayenza Will lento. really God perform this? uMary naye kuyambamba leyo. And Mary also hold on. Ingilosi sikhulume yaqeda. While the angel has spoken everything. Wathi kuyokwenzeka kanjani kimi? How this gonna be? But khona konke engiyithandayo. But there's something that I like. Angipromote le ningizwe I'm not ngomoya. promoting this one. Ukuthi uMary udawuthile. Mary doubted. Akwenza kumshintshanga That did not change. uNkulunkulu God, ukuthi into ayikhulumile na afuna ukuyibona he ifeze has spoken and that one ingenzeki. not to happen. Angiphinde ngishumayele. Let me Angiphinde ngishumayele ngizwa ngipromote la uzobona I'm not ngiyapha. promoting this. Ngithi uMary wathi kuzokwenzeka And kanjani? he said, how will it this be? Lokhu ngingayazi indoda. Since I don't know a man. Kodwa lento yokuthi uzokhulelwa indoda engayazanga This thing that you're gonna be ibivela emlonyeni kaNkulunkulu. was coming from the mouth of Manje the Lord. mayikhulunywa uNkulunkulu The Lord has spoken it. noma kungangena uMaria It is ongabazayo Maria that is doubting that akakwazi ukuvimba into eshiwo can never uNkulunkulu be hinder what the Lord has ngoba said. yenye into uNkulunkulu ekhuluma It is another thing what the Lord has kodwa said. yenye into esafuna ukubona into ayikhulumile yenzeka. Another thing when he sees what he has spoken to fulfill. Ngathi sihlangana noNkulunkulu Now manje we are meeting up with God. ofuna ukubona izinto He ezishilo wants to see the thing that is zenzeka. coming to Allah. Ngathi sihlangana noNkulunkulu We are manje meeting up with God. sikhonza uNkulunkulu We manje are worshiping God. ofuna ukubona izinto We ezishilo want to see the thing that is zenzeka. coming to pass. No more delays. Ngeke kusaba bikubambezeleka. Somebody say no more delays. Somebody say no more delays. Kuba nama doubts. Kuba nama doubts. kuba nonkabazana, Kuba nama attacks. kuba nokuhlaseleka. Njalo uNkulunkulu mayiqeda ukukhuluma athembise. Whenever the Lord is speaking to speak and, Isithe sethemba ama doubts. and the enemy is casting doubts, Uthembe ama attacks. is relying on the attacks. uDavid emaqedwa nje kuthiwa uzoba inkosi. When it was finished that David will become the king. Mhla ethenje isihlalo. When he was promised the kingship, Engakahlala esihlalweni. while he wasn't there on the throne yet, Kwavuka izimpi zesithembiso sesihlalo. there rose the attacks and afflictions of the kingship. Ngoba uSathane akalwi nawe. Because the devil did not fight you. Ulwa ne-fulfillment yento ekhulunywe He phezu fight kwempilo the yakho. fulfillment of what has been spoken upon your life. Amen. Ama levels mabili la. There are two levels here. Ilevel yokuqala The first one, ukuthi sitha silwe nawe ukuba enemy fighting you so that uNkulunkulu angakhulumi phezu kwempilo yakho. that God will never speak upon your life. Engenza noma yini angizukuyibala. He can do anything I will never count. It's either akwenza ungabi khona la ikhuluma He will khona. never make you to be there while Noma you're kwenza ube khona kodwa ube off. making you to be there but not being Athembisa azaqede kodwa ungamuzwa. promising, but you can't hear whatever is promised. Noma umuzwe kodwa uhluleke uinterpret ukuthi Even if kukhulunywa nawe. you're afraid to interpret, that is the message is for you. Uma umnqobile kulo area noma kulo angle. If you have defeated him on that particular area, Uzozama ukulwa ne-fulfillment yento you ekhulunyiwe. try to fight with the fulfillment of what has been spoken. Uma ebona ukuthi ayiwini le, If he sees that this one is not winning, uyolwa ne-fulfillment. he will fight with the fulfillment. But poor devil, Usathana ohluphe imistake yakhe manje akafundanga any ikhathi. mistake he never learned to tell. Ukuthi uNkulunkulu this time Ukuthi uNkulunkulu ngingasikhathi uyalisukumela yena izwi lakhe. stand up for his way Ukulibona lenzeka. to see the fulfillment of his That's way. why angifuni lutho vele kuwe. There is nothing that I want from you. Angidingi lutho lwakho. I don't need anything. Noma ungizwa noma uyangizwa vele Or ngiright. you can't hear me. I'm Angithembanga wena nokungizwa kwakho. not trusting you hearing me. Ngiyathembela uNkulunkulu akimi naye. Trusting that God has Ukuthi uNkulunkulu overtake ama systems abantu. Ula izinto zokwenza. Uthi angifuni ukuvela njengoNkulunkulu I oyisehluleli. don't want to show up as the failing God. Uma ikhuluma izwi, When it's spoken the word, wenza isiqiniseko make sure sokuthi uyalenza yenzeka. the word is come alive. Enye yesizini esikuyo Other season that you are in. ukuthi uJehova uyaphuthuma. But the Lord is in a hurry. Into kaNkulunkulu The iyashesha. king of the Lord is in speaking. Ukhuluma manje. He's speaking now. Afuna ukubona kwenzeka The manje. fulfillment now. No more delays.
ngeke sabe ukubambezeleka. No more delays. Ngeke sabe ukubambezeleka. Abamgcina izolo. Those Abamkulunkulu abamgcina izolo. who seen God yesterday, kuNkulunkulu okhulumayo. who God who's speaking as Emva kalokho athule kathi akaze akhulume. he's silent as if he hasn't spoken. Bamkheme wrong lesizini. They've come in a wrong way. Isikhathi asekho. The time is no more. Kunama prophecies alengayo. Our processes are in place. uNkulunkulu ufuna ukuthi ibandla noma lihamba. God wants even the church when it's going. Izinto ayikhulumile. Thing that just spoken. Ayibona sezenzekile. Them coming alive. Ngiyamemezela ekuseni Announce in the morning. ukuthi uNkulunkulu asemkhonzayo God that you're worshiping. angeke avume kube nama They delays. never allow that there be Umisi delays. laphuma emlonyeni wakhe His word has come alive. lizokwenzeka. It's gonna come alive. It's gonna come to pass. No more delays. Ngeke kusabe ukubambezeleka. No more delays. Ngeke sabe ukubambezeleka. I say no more delays. Ngeke sabe ukubambezeleka. Ngiyamemezela no more delays. Announce ngeke sabe ukubambezeleka. No more delays. Ngeke sabe ukubambezeleka. No more delays. Ngeke sabe ukubambezeleka. Abantwana bomuntu kade eyinyumba The sons or the daughters of the one that was parent. bazoba baningi ukwedlula kade zala. Many Ngoba inkosi yenza acceleration. because God is doing an acceleration. Iyaphuthumisa izinto. Shisa izinto. No more delays. Ngeke sabe ukubambezeleka. Amadimoni akade ephazamisa izinto zabazalwane. That is stepping the things of the saints. Ubaba ukhuluma nge-Prince of Persia. God, uNkulunkulu ukhuluma uNkulunkulu wasePersia. uNkulunkulu wasePersia The God of Persia. obamba imthandazo yabazalwane. He's holding on to the prayers of the Uqhamuka saints. kwisizini errong. He's captive to the wrong Ngoba season. yonke into kaThixo manje Because your thing of the Lord now iphushwa yiprofethi onesikhathi. pushed by the prophet. No more delays. Sabe ukubambezeleka. Ngishilo ngathi simemezela kuyona intshumayelo. I'm saying the announcement is not a preaching. Lo baba uthembeni. What is this father trusting upon? Yini la ithembileyo? What is he relying upon? Ngithe ngiyamcinga When eBhayibhelini. I'm searching in the Bible, Ngahlangana nento ethi ngaye. I found something about him saying, He who promised yeah, no thembisai, is faithful. uthembekile. Kwathiwa lo The thembisayo one that promised uthembekile. is so faithful. Bazalwane ngeke wenze lesi That simemezelo. you can't do this announcement. Ungamcinganga lo khuluma I'm ngaye. searching the one that is Ngihlangane into ethi ngaye. Father, something about him. Lo wethembisayo. One that just promised. Wathembisa wathemba ukholekile. He's so faithful. Lalela ma wenzeka uyayidawutha lento engishoyo. Listen, when you doubt what I say, Uncenga umthandazo wami namhlanje mina. God, my prayer this day. Ungamgabazi lo thembekile. Doubt the one that is faithful. Uma usathana kuyokwenzeka I kanjani? never say how will it Uthi be. ukholekile. He's so faithful. Lo wathembisayo. And that has promised. No more delays. Sabi ukubambezeleka. Kholekile othembisa. Makaze usathana eqamba mangathi kwi-conference edlule. If the devil can lie and say in the previous conference, Wenza umsindo ocishe ufane you nalo. made a similar sound like this one. Uvela ungakaqedi sathana. Thula. Uthi lalela ke mana ngicela uqhubeka mina manje. Listen, I want to proceed now. Ukholekile lo thembisayo. So faithful the one that Uthi ukholekile lo thembisayo. so faithful the one Uma kwenzeka uzokhohlwa. It's happened that you Bhala something uyinamathisela endlini say yakho. something and put it in Uthi your word. ukholekile lo thembisayo. Faithful the one that Uthi no more delays in my life. Ngeke sabi ukubambezeleka. Ngeke kuphinde kubambezeleke izinto empilweni I will yakho. never be delayed in my life. Kuyashesha. Kuyashesha. It's speeding up. Ngithi kuyashesha. I'm saying it's speeding up. Nomyalezo wakhona uyashesha And the message kuyashesha. also is speeding up. Ngifuna ukuhamba ngespeed semessage To kuyashesha. speed up with the message. Kuyashesha. Ngiyazi ukuthi abanye bethu I know some of us, babe discouraged. they were discouraged. But are you sure mfundisi? Ngisakusile ngempela mfundisi. Ngimi njengomprofeti I'm uEzekiel. standing like a prophet has Uthi khiphani isaka. take Ngoba out nina the prophet. nibulawe isaka. Even if you have been, Nibulawe isaka, you have prophet. been killed by the, You by go all around senikhuluma all corners. hamba in all the corners. Lo nkulunkulu ukhuluma into angayenzi God ngesikhathi. is speaking something that he can't fulfill. Nakwamakhelwana ayikho into esoyenza. We can't do anything. Kuyenzeka akhuluma angasheshi enze. Sometimes he speaks, but he doesn't. Abanye baza bakhotha ivesi elingekho. Yes, I'm coaching the faith that is Kodwa not there. uyashesha ukuzwa. It is so spiritual here. Kodwa uyaphuza ukuphendula. But it takes time to Kodwa ngizomemezela endlini kababa. to understand my father. Ngizomemezela
akazwela uNkulunkulu osheshayo ukuzwa The God that speed up to hear aphinde futhi and also asheshe ukuphendula. speed up to reply. No more delays. Sekho ukubambezeleka. Iba ready manje ukucontain uNkulunkulu Be ready to content God ozothi usacabanga while you are still thinking, avelenze. and then He just performs. Omongcwele, help me. Help me. Bazalwane angiyazi ukuthi sibambeke phi. Said, I don't know, we are being hindered. Sibambeke ekuthenini sazi iside eli1 We're being hindered because we only know the one side likaNkulunkulu of God, of which alikho wrong. of which akukho kubi. Sazi uNkulunkulu We know God, esithi ngaye kuphela. whom we say only Yabona uma usuthandazile when we've prayed. uNkulunkulu engakuhlangabeza even 10 years to come. God can meet up even more 10 years ozayo. Don't worry, I preach that God also. Ungakhathazeki, ngiyamshumela futhi naloyo uNkulunkulu. Ngoba kuya ngokuthi uzethule njengobani kumina that. Because it's how He introduced Himself to me. But kule sermon yanamhlanje kuseni Kule nkonzo namhlanje kuseni uyi-introduce njengoNkulunkulu uzethule as a God ozwa manje that who hears now enze manje. and then performs now. Kuthi angiphendule ozwa manje You can say who hears aphendule now and manje. then reply now. I don't know ukuthi obani engikhuluma nabo. So am I speaking to Kodwa you? ngicela ube ready emva kwale Be conference. ready after this Ngoba conference. ngizwile If you hear ngizwile uNkulunkulu that God, athi abanye some bazohlangana nezimpendulo zabo manje. Manje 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 ngizomemezela uNkulunkulu kamanje ikhoshada kamanje uyabona njengoba ngimemezela nje khona yenze kamanje. khona kwenzakalayo No more delays. ngeke sebebikho ukubambezeleka. Into ekubulela isaka. What has killed you, it is the proverb. Khipha lesi saka. Take away this proverb. Akukhona nje nirulwa isaka. It's not that you're being ruled by the proverb. Esethi uNkulunkulu uyakhuluma Then say God can speak kungenzeki. and then think that not happen Sibona imbono and see the visions. emva kwalokho ingafezeki. And after those things, the vision does not Kwase transpire. kuyisaka kwaIsrael. It is a proverb now in the Israel. Social media Even in our social media, sikhonza uNkulunkulu we are worshiping the God osikhombisa imbono who sees us vision. ingenzeki. And then it does not come to Wafika pass. umprofeti And then the uNkulunkulu prophet came. uthi izwi likaNkulunkulu lafika kimi Said, the lathi word of the Lord came to me and said, anisho kahle nesakeni senu these prophets now saying well, ukuthi imbono iphuthile that the visions have prolonged. iprofetho The azenzekanga prophet did not come. yonke into ekhulunyiwe ithatha isikhathi Everything that's been spoken. uthi language yena seniyikhuluma every day This language you're speaking is everything. uNkulunkulu seyayi-introduce God is introducing uthi now. go and tell them Uthi haphi yobatshela. ukuthi akusekuba khona mbono. Oh, there'll be no more Hayi kodwa noma visions. umemezele ekhaya bafowethu Even if you are not uthi saved, uNkulunkulu akusekuba khona mbono there'll be no more visions. ongeke ukufezeka That shall not come to fulfill. akusekuba khona siprofetho No prophecy. asingeke ukwenzeka That cannot come to pass. futhi ngizothi ngiqeda ukukhuluma If I'm finishing speaking, emva kalokho mese ngiyenza after that I shall perform. ngiyamemezela namhlanje When I sing this today, ngizomemezela uNkulunkulu I say, Lord, okhuluma enze khona manje. and do it right Somebody now. say no more delays. Ngeke sabikho ukubambezeleka. Last point. Kodwa, Enye into engiyethembile njengoba ungizwa ngikhuluma kanje. other thing that I've trusted as I'm speaking. U2 Corinthians ngomfundi manje 120. Uthi uPaul mayi-introduce lathi ngikhulumela kamnandi. When Paul introduced this, he speaks Uthi so, i-message yethu our message. akakaze ibe u-yes and no. It has never been yes and no. Uthi i-message yethu ibe u-yes. Our message has been yes. Somebody say yes. Akuthi yebo. Usathi And now he says, noKristu even Christ, lo esinishumayeza yena whom we are preaching unto you, akayena u-yes he is not a yes, and no no ka, kodwa u-yes. but uyebo.
Hey, kodwa ngiyamemeza namhlanje. Uthi imessage yethu Our message. uyes. Uyebo. uKristu simshumayelayo Christ that you are preaching. uyes. Uyebo. Usahamba ufika kwenye part. Now we come to another part. Usathi ithembiso He zakhe said his promises. noma zingabaningi kangakanani. Even though they can be many. But they don't have a church. Uthi zonke ithembiso zakhe. All his promises. Zonke ithembiso zakhe. All his promises. Kaye. Yes. To Kaye. through him. Singuyebo. Yes. Uthi kithina kuba uamen. Us and became Somebody amen. say amen. Amen. Imessage yethu akakaziba uyes and Our no. message has never been yes and Yes. no. Uyebo. uKristu simshumayelayo The Christ that you are preaching. akayena uyes and no. He's not yes and no. Uyes. Uyebo. Usathi ke ithembiso He says now the promises. zakhe nazo His promises too. zunguyebo. Which is yes. Kusho ukuthi la simshumayelayo Meaning the one that you are preaching. sishumayela You uJesu are preaching Jesus. othembisayo. Who has promised. Ngeke uhlangane naye ekhoneni You can't meet up with him in the esethi I'm sorry ngangaqonde lokho. Where's the church? Meaning that one. Ngeke uhlangane naye You ekhoneni can't meet up with him in a esethi car. angangaqondile lokho. I wasn't meaning that one. Kodwa maye ekhuluma izwi Whenever speaking a word, usuke esho lona. he's speaking the word. Ingakho namhlanje ngimi ngqotshwe uye That's why ngomusa. I'm standing and bring Ngizomemeza phezu kwempilo yakho. announcing upon your life. Angeke kusaba khona ukudileya. Be no more delay. Lalela asizukuthi yes and no. Listen, nigga, such a yebo no. Uyabona njengoba sesishumayelile nje. As was preached this, Asizukuyireverse. we'll never reverse it. noKristu simshumayelayo That you are preaching. akareverse emazwini Does akhe. not reverse his word. Nayithembiso zakhe Also his promises. akwenzeka Can ireverse. never be reversed. Uyamemezela ke Managing quarterly. angeke kuphinde kube khona ukudileya. No more delays. No more delays. Ngeke sabe LAPCI, no more delays. Lapha phandle ngeke sabe ukubambezeleka. No more delays. Ngeke sabe ukubambezeleka. Ubaba usadeclareile. Fathers declare it. Usazodeclara. He's about to declare it. No more delays. Ngeke sabe ukubambezeleka. Ubaba usazosho. Fathers about to say it. Usashilo. Said it. No more delays. Ngeke sabe ukubambezeleka. No more delays. Ngeke sabe ukubambezeleka. Umuntu omakhelane ohamba ngomoya umthethe no more delays. But it is spiritual. Tell him ngeke Mthethe no more delays. ngeke sabe ukubambezeleka. Mtshela ngizwa ngisho emoyeni wami no more I can feel delays. it in my spirit. Tell me no more delays. Ripokonde elesikhozia. Bahaya, bahaya. Lo mhlangano le This conference gathering, this symposium, ibi strategic. it be strategic. uNkulunkulu uqondanisa ngesizini yakho yokuphendula. Strategize and meet up with the Uma umpostoli Maqothe ngimuzwe When kahle. I put mom, go to my Ngathi nangu umama ekhuluma into esentshizweni yami. Father speaking something that is in my Kwathi heart. angithatha imicrophone It's like I can take up the microphone. engakaqedeli. What she hasn't finished. Wathi le conference i-conference ye-answer. The conference of the answer. Akuthi ibandla likho. The church is no more. Wathi le gathering bekwi-gathering yokuzophendulwa. Uhlanganyelo of the answer. Ubengezile emhlanganweni You akhodini. can't come into this gathering Ubuze in your place of answer. to the place of your And let me tell you, Then share it. akekho ozokurivesa lokho. When we reverse that, There's no demon in hell. somebody will not talk with There's no satane. Satan. Akho bathakathi. No witchcraft. Akho mfamona. Oh, anyone Engarivesa le nto. who can reverse No this. more delays. Sabi kubambezeleka. Izolo sike satshetha indawo yakhe iphezulu. Yesterday we were told that your place is on top Kwathiwa indawo yakhe iphambili. and your place is in the front. Athi ngiphinde. Let me Sike echo that again. saxoxelwe ezulwini. We've been told back in heaven Kwathiwa indawo yakho that your place iphezulu. is up there Futhi indawo yakhe iphambili. and also your place is in front. Shuthi masiphuma la. Whenever coming out of this place, uNkulunkulu usefuna create ama systems. God must create the system. Ukuthi uzokuphusha kanjani How aye. will He put you Akusentweni aseyishilo. to something that is said? Lalela ayizukudileya le nto. God will never delay. Ayizukuthatha iminyaka. Never take years. Kuthi angimemezele ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo. Time is Uzobe ubuya nofakazi. No more delays. Ulabo shakataya. No more delays. No more delays. No more delays.
No more delays. esabe kubambezeleka. There's something that I see in the spirit. Yinto engiyibonayo emoyeni. I see parcels. Ngibona Khona ama parcels engiwabona. kunezipho that I see. Then mangiwabona lama the realm of the spirit is open. I see it now. Receiving these parcels endaweni yakomoya ngiyabona manje. Ngibona kubhalwe I see it is written ama dates. the date. Amanye 2006. Some are saying 2006. Mbona kuno dash. I see also there is a dash Then 2025. and also 2025. And I'm asking myself, Ngizibuza ke umbuzo. 2006 amanye 2007 2010 amanye 2010 2012 amanye 2012 amanye are almost amanye 2024 unyaka ka 2024 amanye they are 2023 amanye unyaka ka 2023 amanye you see them 2025 Abanye January ngibona iminyaka but 2025 early months. abanye inyanga but zaseqaleni onke ngiwabona but all of them I see there is kubhalwe 2025 there is written 2025 and I'm asking the Lord ngimbuza ke uNkulunkulu lama dates nama parcel ithi into yakho lama date and nezizipho zichazani na uthi isikhathi okwathandazwa ngaso he said it is the time of the kwathenjiswa prayers ngaso and the time of the promise. abanye ngabathembisa 2010 Some had promised them in the year 2010. u2025 u significant year 2025 unyaka obaleke kakhulu. that's why abakhe eceleni kwesiprophet That's one who have built along the side of the prophets. abakha eceleni kwesiprophet Who- yes oh, yes you are right abakhe eceleni kwesiprophet Built alongside the prophets. abekho fa ukuthi baseceleni Abekho buqama ukuthi nje baseduzane. baze bapredict ukuthi lo nyaka uJesu uzobuya They even predicted that Jesus will come back again because ama sense abo because their senses. ikhona into esupernatural engabiyenzeka There is something edlula imvelo engabe that must happen. kwasho ukuthi iposition yabo Only to find that their position. bami eceleni kweswi They are standing next to the wheel. but ama sense But their senses, ayasho manje they are telling for the content supernatural something supernatural. angazi bakhona nabantu I bakamoya don't know if the spiritual people are here. akazi ufile uzwe yazi content ngathi Haven't ifuna you felt ukwenzeka that content ngathi is ngathi possible? shothi sihamba ngempela It's ngani like you are really ngizwa ngathi atshela unkosikazi athi yazi like, atmosphere khona something Uzwa ngathi- content engajwayelekile something unusual that is happening. and the Lord said to me quickly uNkulunkulu wayesethi kimi, what my son ndodana yami, listen lalela. ngihambela abantwana bami ngendlela I'm edivine visiting my people in a divine what way. before I take them off Ngaphambi kuba ngibathabathe. but content ngifuna ukuyenza There's something I want to perform. ngifuna zonke into engangiyithembisile Everything that I've promised. ungacaba ukuthi ngishumayela la message ngenxa yokujuluka Don't say I'm preaching this message. ngishumayela ngoba uNkulunkulu ungiconvincile Preaching because God has wathi isikhathi sincane the time is so wathi limited. insuku ayisekho Days are short. wathi ngizocompress iminyaka To compress the ngiyibuyise ube u2 months bring it back to 2 months. ngicompress u10 years Ishani iminyaka ngobuyise ube u2 weeks It's become 2 weeks. because I'm running short of time Ngemphelelo sikhathi. la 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 bazalwane Listen here saying. no more delays Ngeke sebikuba beselele. sisupportwa We have isikhathi been supported sisupportwa isiprophet supported by the prophecy. sisupportwa isizini Supported by inkathi. umebhala kwenye indawo When it's written somewhere, help me Lord I don't want to preach umebhala wendawo when it's written somewhere, uthi lesisizukulwane you say this generation angeke sidlule will never pass. uthi angani noma nikhona nesontweni mhla kukhulunywa lonto uthi lesisizukulwane This generation, angeke sidlule it will never pass. kusho uJesu Say, Matthew Jesus 24 say, uthi Matthew 24, kungakagcwaliseki konke lokhu without the fulfillment of all these things. meaning Okusho ukuthi igeneration izizukulwane, impilo yakho your life, ayibanjiwe it is not captured enye into with anything else. ibanjwe i-fulfillment Being captured by the uma fulfillment. kusekhona i-portion Whenever there is a portion yes promise yes thembiso of the promise yes prophet of the prophecy esingakafulfuleki that hasn't been fulfilled, uNkulunkulu engakhipha ngisho phakathi kweyimoto iginqeke God can sawu-10 take you out even inside the accident of 10 cars. because of the hanging prophecy Ngenxa yesiprophecy esilengayo. niyangiphikisa
Are you denying that? bamthatha uJesu bamshaya ngendlela The- uJesu Jesus- kwafanele afele egcekeni Jesus lompriest was supposed to die in the yard of the priest. naturally Ngokwemvelo nje. indlela abeshawe The ngayo way he was so stricken and kwafanele beaten, angafika he eGolgotha wasn't supposed to reach Golgotha. kwasho ukuthi bamshayela ukumbulala Only to find that they were killing him in order to kill. kanti ngale kwegceke lompriest But aside the yard of the priest, kusenesiphambano afanele there's kuso still a cross that they were supposed nasi to go to. isiphambano sidizayiniwe manje Also, the cross is not yet designed. sibonwe It's isiprofeto been seen by the prophecy. bamshaya wangafa They're beating him and never die. bacabanga ukuthi strong They thought he's stronger. kanti ubanjwe But he's yiprofesi been handled by the prophecy. uma efika eGolgotha When he reached the mountain of Golgotha, fast forward ngokuqhubeka kwesikhathi, ukhuphukela bamnyusela phezulu esiphambanweni ascending and going there to the cross, amazwi ayisikhombisa the 7 words, yeye bathethele forgive them, and so but forth. there's one part Kungxenye eyodwa nje, ayisho engithintayo he said that so touches me so much. lithi ibhayibheli The Bible bathe says, sebekwenze konke whenever they've done it all, wabona iphathi eyodwa yisiprofethi he engakafulfileki saw there's one significant part of the prophets that is not fulfilled wathi yet. umprofethi wabona bengiphuzisa uviniga Prophecy saw that they made me to drink the vinegar. manje iproblem these guys are doing nothing Nginga laba benisabenzi lutho. ukuhlanganisa ukuhlangabeza isiprofethi ngoba isona sodwa esesingibambile To meet up the prophecy is the only thing that is holding me. otherwise ngingahlala 2 years la Besides isiphambanweni that, I can stand here on the cross for 2 years, ngingafi not dying, ngilinde iprofesi zifulfileke awaiting the fulfillment ngoba of the prophecy. angibulawa ukushawa I'm not being killed by being struck. mina by nkathi people. bengishaya ngiyabala Whenever isiprofethi they are preaching me, I'm this talking one is the fulfilled prophecy. this one is fulfilled this one is fulfilled this one is fulfilled kwasala idoda eyodwa Only yesiprofethi one prophecy was left. wabona ujesu ukuthi ayilezi ezinye bazenze So bona that the other they've designed them for kodwa themselves. lesi abafuni ukunyakaza This kuso particular they don't want to move away. wayeseyabaprovoka And then he provoked wabaqunula. efuna uku-activate isiprofethi To osevinika activate the prophets of the vinegar. wayesethi ngomile And he said, I'm thirsty. loya ngomile kwangeyona imiphefumulo le Thirstiness was not the soul. ayikabi He wayengomelanga imiphefumulo le wasn't thirsty for the soul. kodwa wayitriggerisha iprofesi esele But he was triggered in the left. lithi ibhayibheli wayithi uma esho They njalo are saying that bathatha ilula they took out the baqinisa ivinika nenyongo on the vinegar. wathi And say, ngathi yenzeka ke this le thing is coming to ngoba pass. ngeke ngife isiprofethi esingakagcwaliseki Not die without the fulfillment. kuthi angivuse ikhanda ngibhekise kuwe It's like I can turn up the nawe awuyindawo isiprofethi You are not esingakaphezisweni going anywhere without the fulfillment. ye lalela yeka abathakathi awubathakathi Leave of those who are witchcraft. bathakathi umuntu ongagciniwe i-medical aid Don't witchcraft to those persons. bathakathi umuntu orong ongagciniwe isystem One yomhlaba person will not bring capital. hayi kabi bodokotela bamasiciniwe i-medication We're not being kodwa sibanjwe isiprofethi But we're being held by the prophecy. singahlala kuzo kuba u-300 We years can stay 300 uma years. isiprofethi esingakagcwaliseki Without the fulfillment of prophecy. asiyindawo We are not going anywhere. uma isiprofethi esingakagcwaliseki Prophecy hasn't been fulfilled. bamphuzisa And they made him to drink. lithi kwathi ukuba awukodwa ubani esontena Immediately as he drank that, awufutani ngekhona ephasikeni you went naniloveleni ephasikweni bafethu you were absent from the lithi Passover. ibhayibheli kwathi ukuba umukele Immediately uvinika when he was receiving the vinegar, kodwa ngithuleleni ngishumayela wathi kwathi ukuba awumukele whenever uvinika he received the vinegar, lithi ibhayibheli wayesethi the Bible says he said, hayi ke kufeziwe now it's full. lithi ibhayibheli wayesegebisa The ikhanda Bible said he wafa he died. ukade ungafi ngani onalo Why you were not dying? bekukhona iphathi yesiprofethi engakagcwaliseki Part of the prophets that asiphili ngechance we're not living by chance. asiphili ngentando We're not yabantu living by the man. sibanjwe ekugcwaliseka kwesiprofethi Being hold by the kuthi akumemezele izinto unkulunkulu ayikhulumile ngawe spoken by you. uma hlukana kule conference We feel about this conference. no more delays Ngeke sabe kubambezeleka. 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 amaground angimi kuwo mpostoli I'm maqwasa standing upon lithi ukholekile the othembisayo one that's promises so faithful. akasiyo umuntu He's not a man ukuba ngaqamba to amanga lie. nendodana yomuntu Not ubakhohlise a man to deceive. lo wathembisayo That has promised. thembekile He's so faithful.
Thembekile. Asiphume enkonzweni. He's so faithful. Let us come out from the church. Asiphume enkonzweni. Asiphume enkonzweni. Thembekile. He's so faithful. Thembekile. He's so faithful. Uthembekile. He's so faithful. Thembekile. So faithful. Thembekile. So faithful. Thembekile. So faithful. Impi yaseMasiriya The war of Syria, the battle in Syria, ihamba iyovalela iSamaria uIsrael. came and cornered the Israelites in Samaria. They besieged. Bafuna. Babavalela. Bavala And they onke besieged ama-gates all the gates, ongena umnotho. the entrance of the economy. Angeni lutho, Nothing is coming in akuphumi lutho. and nothing is coming out. Wonke umzila bawuvala, bavala umzila. Every path is being blocked. Ama-truck aletha ukudla The to. tractors are delivering food. Akuphumi noma behwebile bethengile Nothing akuphumi is lutho. coming out. Even if they've done trading, then nothing is coming out. Izinto ifela kwi-storehouse. Things are dying in the storehouse. Nangaphandle abatholi lutho. Even in outside, they are not receiving anything. Kwatriggerisha indlala. And then the famine was triggered. Egeyithini laseSamaria In the gate of Samaria, bekuma amasosha strong there were aseSiriya some strong, mighty soldiers standing, egade ukungena nokuphumayo. looking at something that is entering and going out. Siyaphuma siyathandaza manje. We're about to pray. And indlala was so very strong. The famine was so mighty. Abantu baqala badla abakubekile kwaze People kwaphela. began to eat what they've stored, and also it's finished. Wabona kathi no, things are bad. And you are seeing that things are getting worse. Badla inkomo zaphela. And they eat up the cows, Badla and the, izimvu cows are zaphela. and the sheep also they went off. Kwasala imbongolo. Only the donkeys. Nazo bazidla. And also they ate the donkeys. Kwashiwa amakhanda azo. Only the head of the donkeys were left. Kwahamba nazo seyiphelile Goes kwasala up amakhanda and kuphela. only the head of the donkeys were left. Amabhusha angaloso sikhathi And the butchers of the time, adayisa ikhanda lembongolo. they were selling the head of the donkey. Li expensive. It was so expensive. Ikhanda lembongolo. Just the head of the Into donkey. engenanyama. Nothing that has no meat, Thambo lodwa. only just the bones. Labiza. It was so expensive. Abantu bebengenawo B choice People awukho. they had no other option. Bahamba bayothenga ikhanda They lembongolo. went out to buy the head of the donkey. Kuthe makubona kathi ayabangwa na amakhanda Whenever embongolo. there was no more left of the donkeys, Bathe yazi asina choice la. we have no choice now. Badayisa umswane. And they said, Angazi "Oh, umswane what's ngesingisi. Umswane wamajuba. The dung of the pigeons. Yes. Can you imagine? Cabanga nje. Ukuthi eshop uyofica In umswane. the shop just receiving and looking at the dung. Ngihloniphisa nje igama elinye ngabe ngiyalisho ngoba I can say sepulpit another kaba. word because in the pulpit of the Father. Ya ngihlonipha. Ya ngiyahloniphisa kusepulpit kababa. Just respecting my father's pulpit. Amagama siwakhipha lule Those tendeni. such words were saying them in the tent out there. Hayi tendeni abedala abangicabanga ngisho ucabanga. Even in the tent, I will not be thinking twice. I will just say the Listen. word. Lalela. Eshop kwagcwala abantu In the baba shop. ama queues. People stand up in queues Beyothenga umswane going to buy a dung wejuba. of the pigeon. Waphela na. And also it was finished. Waba out of stock. It was out of stock. Abanye omama ba evil. Those mothers who are evil Bathi senze njani manje? and say, what can we do now? Kwasho ukuthi omunye bazela abantwana abawuthuka Some nyeka. have got the children, some have 2 children. Base behlohlana nge-idea embi engafisi kube khona umuntu okahlangana nomuntu And there's bakhona a bad idea which I don't want anyone to have. ngoba ezizinto masisho manje fanele sikuveze ukuthi asiyipromote. Some of the things we need to say it what we are preaching, we don't promote them. This foolish woman Those whose fathers baqoqa into ethi no asivele sipheke ingane spoke, let us just cook a child namhlanje today. sodla ingane yakho. We're going to eat up your child. Oh. uNkulunkulu angivalele indlebe zika Sunday So school. say, may you close the ears of the Sunday school. Imbalekela iTrom. Just running away from the trauma. Lithi iBhayibheli The benza Bible says njalo they did that badla and they ate bayiqeda. and they finish up. And iwari yami shuthi hey laba My worries. ingane in one day chu. Ingane nje just ngosuku olodwa. Kuyabonakala kwakukhona umoya There ongemuva. was some spirit behind. Akukhona them. ukulamba komuntu ojwayelekile. It's not just a normal person. Mabeqeda ngakusasa. After finishing this on the next day, Ngoba idili ithe namhlanje yakhe because the kusasa deal yami. says today is mine, tomorrow is yours. Masethi ufuna leka lo wayithatha lo Now, when he wayifihla wanted the ingane. other one, he hide the child.
Ukuba benginesikhathi bengizothe uvele wenze njalo nawe. Time, just do that. You also. Hayi uyifihla ingane yakho ungadlala Just abantu. hide your child. Don't beg it. Wayithatha ingane wayifihla. He took the child and hidden it. Sebeya epalace baya kufaka icase And then enkosini. they went to the palace to put a case on the king. Inkosi kwi-frustration yayihamba odongweni. The king had some frustration. His frustration was going out to the walls. Uyithela kabantu besifazana abawu2 And then meet up these two women. banomsindo. They've got so much noise inside. Bathi master, They say, Nkosi, king ngicela usenzele umusa. Nkulunkulu, have mercy. Uphendula ngeanswer simple. Pendula with a simple answer. Uma uJehova enganikhumbule If enganiphendula. Jehovah can never remember you or Mina answer nganiphendula you. kanjani? Who am I to? Yini How inkinga? can I? What's the problem? Sechaza lesa story ngicela Say ungabuyeli the so. story. Lo wenze kanje, This lo one is wenze done kanje. this and this one is done this. Manje useyanqaba useceshisa Now ingane. this one is hitting his child. Lithi inkosi mayizwa leyo. And whenever the king has heard that, Ayikhiphanga he ijudgment. never say any judgment. I saw you are wrong mama. Hayi wethu mama wenzanga kahle. Instead yaklepula ingubo Kunalokho zayo. he tore up his clothes. Yayithela And ngomlotha. then put it on and the ashes upon his body. Yayisiphuma isithi And then he goes out and say, uma ikhanda lika Elisha if the head of Elisha lizobe likuye was upon him, ngoba konke lobububi because all this wickedness esukubo manje that we are in today, uNkulunkulu walo baba the God, it is the God of this father. kwazwakala ireport wayesethi hambani ningitholele uElisha nimbambe ngiyamfuna futhi manimbamba ngifuna ningibambe leno because I want to kill him myself. The report was heard, go out and look for Elisha. I want to kill him. Ngokwa. Elisha uhleli egate Elisha nama is sitting elders at the entrance with the elders. usekhipha a prophetic word And then came and he gave a prophecy. uthi this foolish king Lenkosi eyisula. ithuma abantu kube beze bezongibulala He's sending people to kill me. wathi lalelani So listen here. abezi bodwa nayo iyeza They are isemva not kwa coming alone. He's also coming behind them. fast forward Ukushesha nje qhubeka kodaba. the next chapter Isahluko esilandelayo. lithi iBhayibheli wayesekhipha his prophet Bible say he spoke a prophecy. wathi ngalesi He sikhathi say in this no time, not that one wathi he kusasa say tomorrow ekuseni in the morning, iseya lempuphu ecolekile the sale Flour. of the flour, uzobe udayisa it will be sold. uzobe unespecial It will have some special. It will be on Egate-ini sale laseSamaria. in the entrance of Samaria. ngicela ningibambelani lento Listen to me carefully. uma esho njalo egate Whenever he said that in the entrance, in the khona gates, khona amasosha there are amaSyria some soldier of Syria. but that thing oyishoye impossible Kodwa leyo nto ngeke yize yenzeke. wathi la isangweni kuzobe kudayisa Here on the entrance, on the gate, they say, wayesethi wonke umuntu be ready everyone akazilungiselele. yekani ukudla ingane manje Never eat up your children now. kusasa kuzobe kudayisa iseya Tomorrow lempuphu there will be some flour. and that will be listen sold. sengiyathanda Sisa kahle, sisa. uthi He kusasa said, ekuseni tomorrow in the morning. kusho ukuthi lento uyikhuluma manje mina He's speaking this in the bacabanga labathi no baba are you aware Ngathi ukaphelile na. ukuthi zonke imboni ivalile Every factory have been closed. nemboni kaflower The ivalile factory of flour is closed. namasimo asilimi Even the fields you have no. lento ishoyo ukuthi safanele siyolima That you are saying we're going to sitshale and plow kukhule and it will grow. sivune Then rip. sabe Go siyokuprocessa and process. it. sikufaka amasakeni Put it on Surprise. and also price it. sikutransport Then transport it. siyokubeka egayithini Put it on a date. uyasukuma i-official And then the ehlakaniphile official stood up. yathi noma thi ujehova wenza amafastela ezulwini And the God can. wathi leli zomshoyo This weather is saying alinakwenzeka it can never come to pass. lalela uthi umi kuphi Listen where you're standing. esangweni khona amasosha In the gate there are soldiers asehlulayo who are defeated. emasimini komile The futures is dry. imboni ivaliwe Preachers are closed. angilwi nesiprofetho I'm not fighting against the prophecy. ngixakwa isikhathi I'm just looking at the time. no lento ishoyo The thing that you're saying, ingenzeka it can happen. 5 years later Ngiyake mhlane esaya. manje wena uthi But kusasa you're saying tomorrow. wathi u-elisha You say Elisha said, I am serving a God ngikhonza uNkulunkulu of no delays onganakho ukubapheselela. wathi lalela kuyaphuthuma Lalela it's in a hurry now. no more delays Kuyasabe kubapheselela. what is impossible with men Yenzeka kubantu. it is possible with our God Yenzeka uNkulunkulu wethu. wathi no more delays Kuyasabe kubapheselela. kusasa kuseni Tomorrow morning. wayesethi baba He
say, hold on. ngoba izwi liwile The word has been spoken. walilahla And then throw it away. uzakukubona ngamehlo You shall see by your kodwa eyes. ngeke udle kukho You never eat up from it. uzakukubona ngamehlo You shall witness by your kodwa eyes. ngeke udle kukho You never eat up. ngiyakhulekela Pray for you. bamba izwi To lesiprofetho the word of the prophet. ungalingamasi Doubt it. ukuze ube ingxenye yalo It will partake. just receive it Yamkela nje. somebody say no more delays Ngeke sabikho ukubambezeleka. cela umphathena loba with due respect Ngokuhlonipha nje okukhulu. osemile angabe sahlala phansi Whom is standing? I'm done. I've never said akasuka umohle bengisho mina I'll just Kodwa sit down ungama. and listen. You can also stand. ngenzela ukuhlonipha Just want to abantu honor abadala the elders. bamba bamba Hold on to this. bamba Hold on to this. leli bible The Bible says wayibona lento iyenzeka he phambi saw kwamehlo this happening in front of his eyes. you know the end of that man Niyazi ukuphetha kwaleyo ndaba, leyo leli ndoda. bible The Bible says bathe abantu begijima whenever beyothenga people are running to, nale ndoda isikhohliwe even this man has forgotten ngoba onke ama-hijackers because all the hijackers, isikhathi sabo siphelile manje their time is over. ngeke kuthandaze thina kukholwe thina kudla abantu Pray us and also ulungile ngikhuluma into ebuhlungu-ke manje Will ya ngiyayizwa from vele this. ibuhlungwanyana I can hear ngeke this one kuthandaze painful. thina kukholwe thina sithethe us be sinikele praying and- senze yonke and ama-benefits mesedliwa abanye abantu benefits will be consumed. lalela I refuse Listen, ngiyanqaba. ukuthi ngingathandaza thina kuzile thina ukudla Can pray and sisacrifice fast and sacrifice. size kwiyi-conference silale ngo-1 ekuseni ngakusasa sivuke emva kalokho ama-benefits akhona There are benefits. adliwa abantu abangama-hijackers By the hijackers. akekho umuntu oyodla No one will eat. entweni inkosi ekuprepherele The yona thing that the Lord has prepared. no one will ever take your No portion one will take up in the ngoba abanye bethu la hayi ngoba bengaphenduliwe First, not that the eyes ukuthi ngelanga labo lokuphendulwa in the day of their eyes. kwaqhamuka ama-spiritual They hijackers gave the spiritual hijackers. answers hijackers Bathatha impendulo. wathi uyagijima lo baba When this man is trying to run, bakhohlwa i-ofisi lakhe he forgot his office. actually i-protocol ibithi But like protocol was saying, wow ha, Mima. ngicela onke I ama-officials need those also of the officials angene athathe iportion yawo to qala come and take up their portion. unkulunkulu wavele wayihlakaza leya system Go and split and scatter that system away. wale governance i-corrupt This government is corrupt. ngizokwenza noyisikhulu afane nabantu I'll bonke do even the one that is an official to just be an wathi ordinary. hey nogijima nabanye anginandaba You ukuthi run like an ordinary anginandaba ukuthi people. ukhomanda uphethe i-ofisi No, eliphezulu we are an official or have Run like high others. offices. Gijima ngoba njengabanye. unkulunkulu mesebeka i-trap Because when God has put in a trap, lithi ibhayibheli wagijima the Bible say he ran. abantu bangamnaka banaka isiprofetho Never recognize him. They just look at Nokugcwaliseka the kwento prophecy ekhulunyiwe. and the fulfillment of what has been lithi spoken. bamnyathela And bagibela they phezu stepped kwakhe upon him. ya They stepped upon him bayobamba and they got hold. uyabona namhlanje uma ngithi khipha isaka Today, ngiyakuthandazela take away this proverb. lalela uzobanjezela ukuthi You'll be holden by the khona lezi zinto ezithi ku-impossible thing that are saying, "Ngeke kweze kwenzeke." ngiyakukhulekela namhlanje Praying for you today. ngifuna ugibele phezu I kwazo want you to step upon noma them. ufike ekhaya gibela phezu kwazo Upon them, step upon them. noma uthi uyangena ekhaya uyabona I ha said to answer. ye lama message abengena ngiza la asabuya namanje Coming back up. angifuni isikwenete angifuni imali yesikwenete engenayo kodwa ngiyacela uma ufike ekhaya gibela phezu kwazo When they come to them, step upon bamba them. lethe khuyuyo unkulunkulu That's what the Lord has said. no more delays Ngeke sabe ukubambezeleka. now God has to create a system Manje ke uNkulunkulu kumele akudale indlela. ngoba unkulunkulu esimthandazayo uresponsible Because the God that we're worshiping is responsible. izwi engizonidedela nalo The word that I'm going to leave you with okwakho kulikholwa izwi is libanzi for you to believe it and hold on unto it. okukankulunkulu And for God, uzoyenza indlela He will make a way. obani besinabantu ebusuku Whom did we have yesterday night? unkulunkulu uzoyenza indlela God is going to make a way. uma esefuna isiprofethi osifulfileke When you want the prophecy to be fulfilled, uyeka ama-giants He leaves the giants away. uhamba kule genge egulayo lapha Go ese-ic to those who are in ICU who are ill sick, abanokuchoko who've got the leprosy. uthi heyi madoda He say, "Oh, you guys, into eyenzeka izolo phela the thing that happened yesterday, kukhulunywa isiprofetho the prophecy was spoken.
esithi fanele impuphu noflower ubusesangweni It must be on the gate. fanele kube neabundance There'll be an abundance egethini laseSamaria. in the entrance, in the gate of Samaria. Manje guys nina nizoba ni-system And yami this will be my system. yokuthi le nto engiyikhulumile igcwalisele. The thing that has spoken to be Cela fulfilled. uma uphuma la ube careful. I want you, when you're coming out here, to be careful. God can use anything uNkulunkulu engasebenzisa noma yini. and God can use anyone. Futhi uNkulunkulu engasebenzisa nanoma ubani. Ngisho kuqhamuka imbongolo Even if the donkey can come, izodla ngasemzini wakho. it's going to eat up alongside your house or your home. Don't signal. Take a signal. Sense. Uma kuyi-general mbongolo dlula It's ungalokhu just spend an ordinary Ungaspend isikhathi donkey. ney'mbongolo. Don't waste your time with the donkeys. Uma uphuma kwi-conference When you're coming out from the conference, uba alert. you become alert. I-problem yethu Our problem is sifike sibe kwi-le divine atmosphere. we become in the divine atmosphere. When we move here, But when you come out from here, siphinde futhi siyoba natural, general, yonke impilo, life ngabantu bemvelo, and life continues. sibuyisa isaka. And bring back again the proverb. Phuma la, Come out of here. ukade ngisho i-call. Be careful even of the calls. Uyobona ukhunjulwa umuntu okade ekukhohlisa. See, even the person that has long forgotten, he will remember you. Umgadi uNkulunkulu mesesethi i-system. Careful when God is creating systems. Engaqhamuka kwi-angle It ongayilindele. can come with an angle that you are not aware of. Ungavakashela umuntu okade wacikile. You can be visited by someone who has long time Kwi-conversation egeneral. in just an ordinary conversation. Be-mistake ukungene indaba yento Even oyifunayo. mistaken, just something that you need just comes in. At times kungenzeka angayiphathi i-answer. This guy can never bring the answer, Kodwa aphathe umuntu onento oyifunayo. but will bring someone that Athi has uyazi something that you oh need. man yazi umuntu onalonto nginayo inamba Oh, yakhe. the person that has things, I have his number and his Kanti contact. uNkulunkulu se-create i-system. What God now then is creating a system. Ngiyanithandazela bafowethu. I'm praying for you. Ngicela singaphumi brethren. endlini kababa. Let us not come out from the Father's house. Mina mangisuka la kule Whenever conference, I'm coming out from this conference, I'll be very very careful. ngizoqaphelisisa kahle. In my church, Ebandleni lami, even she visitor. even the visitor, Why afike manje ngiphuma kwi-conference? ungani afika manje sengiphuma kwinkonzo. Ayikho into eqonda nayo. Nothing just comes out by chance. We serve a God of systems. Khonza uNkulunkulu wezinhlelo. There's no coincidence. Akukho nje into evele ithi come to you. Yonke into designing. Everything is being designed. But you'll meet this one after that one. Hlangana Lo nalo, uzoxoxela ngobani. This one will Mase talk kuthi about lawyer, the other one, and this akunika one ama-contact will numbers give you the ka-lawyer. contacts of the other one. Mase kuthi lawyer And ke that one uyena ozokubamba nengala will be akuse the one that kubani. will hold you by the hand and take Impilo you yakho forward. uma uNkulunkulu esefulfill his Your prophet. life, when God is about to fulfill the There is a prophecy, formula and pattern. kunendlela yakwenza. Fanele ube cautious. Kumele mawuqaphelisise. Someone umthela ngamafutha. Someone's being poured by the Uthi oil. kodwa mawusuka la, But when you're coming out from here, be very careful. qaphelisise. Don't walk like before. Ungahambi njengalokhu buhamba ngaphambilini. Ngoba manje khona abantu ozohlangana nabo aba-significant, Because now you're going to meet abayi-sign up significant people. uzohlangana nabantu ethunini karahel, You'll meet up people in the uzohlangana nabantu abawu-3 dimensions. beye bethel, 3 people who are going to Bethel. uzohlangana nabaprofethi behle bethel. With prophets who are coming from the Bethel. Lalela, follow the instruction very careful, Lalela imiyalelo uqaphelisise because your kahle. breakthrough Ngoba ukuphumelela kwakho ikusebeni careful uma uphuma is in there, kumprofethi. being careful while you are coming out from the Mistake. prophet. The inking noma Sifike siphume ingozi. altar. We are coming out from the altar. Laba bantu bakwi-opposite kingdom Those who are opposing us from the other kingdom, bayayazi le formula. they know this formula. Uma kade benziwe nonsense Whenever nonsense, they've done something and something, khona ama-instructions abanika wona. kunemiyalelo that have been given unto them. Bengathi hamba uqonde, They say, go up straight. ungabikeleli muntu, Don't even greet anybody. ungakhulumi namuntu, Don't even speak to anybody. uziyongena endlini. And enter your house. Uhlangana naye nje wena uthole i-instruction We are meeting up ye-altar. with him. He's carrying the instructions. Uthi sawubona. Say, oh, greeting you. How are you? Just think. Ngoba meke wathi yebo, When he said yes, ubulala leya nto, he's that thing. udisturba leya He's stepping nto. that thing. Ngiyanithandazela egameni I'm praying kaJesu. for you in Jesus' name. Ngithandaza ukuthi masiphuma kule ndlu. Whenever you're coming from this Njoba siyivala i-conference, the closing of the conference, uthi umoya ingcwele uyamemezela kusekuba khona ama-delays. there'll be no more delays. Ngicela indlebe yakho uyivule I want your ngampela. ear to be open now. Noma yini azoyisho, Whatever I'm about to say, noma i-conference ingaphela, the conference can meke wezwe izwi limemeza. hear the voice. Sabela kulolo zwi. No more delays. Ngeke sabe ukubambezelela.
Amen. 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 No more delays. Akusekho ukubambezeleka. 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 Wakhuluma baba. Oh, God has spoken. Khuluma mdala wezinsuku. Almighty. Funa maniphumelana hambe nethi no more Want to delays. come out on here ukuthi akusekho ukubambezeleka. No more delays. Kuzo zonke izinto okwathenjiswa In zona. all the things that have been Zonke isiprofeti uNkulunkulu azehlisa all empilweni the yakho. prophecies that God has deposited. Phume nalento ethi no more Come up with delays. this ukuthi akusekho ukubambezeleka. Susisaka. Take away the prophet. Esithi uyashesha ukuzwa. Aphuze ukuphendula. Take time to reply. From today, Sukela namhlanje. no more delays. Sabikho ukubambezeleka. No more delays. Sabikho ukubambezeleka. Bazalwane sizothandaza. Say job to pray. Ayicishe salenza iphutha. Make a mistake. Kwesinye isikhathi kumnandi ukulalela It's uNkulunkulu. good to listen to God. Kumnandi ukulalela uNkulunkulu. Good to listen to God. Suyeza ukuthi lento uNkulunkulu athi ufuna ukusitshela Or you yona. can feel that this is Sithi what God wanted us to futhi listen. ngiyanibongela bazalwane. I'm Ukuthi nithule nje just to nilalele. listen Nimhlalela akhulume. and wait for him to speak. No more delay. Yena sabikho ukubambezeleka. No more delays. Sabikho ukubambezeleka. Baba siyabonga ukuthi kukho konke okushilo Baba sekwenzekile Baba siyabonga kuloyana naloyana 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 wena ungasukumisa ngisho abanochoko to fulfill what has been prophesied. Sikunikeza lonke udumo, sikunikeza zonke izibongo ukuthi no more delays emakhaya ethu, no more delays kuzo zonke izinto, no more delays emabandleni esiwaholayo, no more delays ezimpilweni zethu, no more delays. Siyabonga babotho namandla onke ukuthi wena ushilo nobody angaphinda ayivimbe into ishilo. Izwi lakho alibuyi lilambatha, alibuyi lingawenzanga umsebenzi. Kuwo wonke umuntu that is under my voice, no more delays. Ngivumelana nawe uNkulunkulu wethu lezinto oyikhulumile ukuthi no more delays. Sekunikeza udumo ke Nkosi. It has been declared, it has been proclaimed to us, no more delays. In Jesus' mighty name. Kungenzeka namhlanje na emini. Can happen today in this day. Oh God, no more delays. Oh Kapayanta Lavabasika. Loprosayanta Lavabasika. Yes, Lord. Yes, Lord. No more delays. No more delays. Thank you. Amen. Thank you, Jesus. No more delays. No more delays. No more delays. No more delays. No more delays.
No more delays. Rapapopo. Not anymore. Ekamene ligaches. Ekamene ligaches. No more delays. Ooh. No more delays. No more delays. Glorobo Shantala Baba Sika. No more delays. No more delays. No more delays. No more delays. Oh, devil, you are a liar. No more. Oh, Kapoya Tapa. No more delays. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. No more delays. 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 Urabapaya tapa. No more delays. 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 Hey! Aina kufinjwa lezi zinto. No more delays. Urapaya tapa. No more delays. Rapaya tapa. Chlorobo shanda. No more delays. Urapaya tapa. No more delays. No more delays. No more delays. Ooh, shadadada baba. No more delays. No more delays. No more delays. Ooh, shadabaya. Nizumlilo. Nizumlilo. No more delays. Oh, no more delays. In the mighty name of Jesus. No more delays. We cannot wait. No more delays. I destroy all delays in Jesus' mighty name. No more delays. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. No more delays. In Jesus' name. In Jesus' name. No more delays. Rapoyatata. No more delays. Glorobo Shantala Babasik. Rapayatata. Rapopo. Bekamaligatus. No more delays. No more delays. No more delays. Bekamaligatus. No more delays. Bekamaligatus. No more delays. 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 No delays. In the name of Jesus. No more delays. In the name of Jesus. No more delays. In the name of Jesus. No more delays. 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 No more delays.
No more delays. Egama likaJesu. Egama likaJesu. No more delays. Egama likaJesu. No more delays. Ooh. No more delays. Egama likaJesu. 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 No more delays. In the mighty name of Jesus. No more delays. Ooh. The fire of the Almighty God consuming every delay. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Egama likaJesu. No more delays. Egama likaJesu. No more delays. Oh, hallelujah. Akusekho ubambezeleka. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Akusekho ukubambezeleka. No more delays. In Jesus' name. No more delays. No more delays. Oh, Shanadabakosataba. No more delays. Ekamene likaJesu. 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 No more delays. Egama likaJesu. No more delays. Egama likaJesu. Siyamemezela. No more delays. Egama likaJesu. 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 Egama likaJesu. Oh, rapapasayanda. Glorobo shantalababas. No more delays. In Jesus' name. No more delays. No more delays. In the name of Jesus. Thank you, Lord. No more delays. In Jesus' name. No more delays. In Jesus' name. No more delays. No more delays. No more delays. In Jesus' name. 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 No more delays in Jesus' name. No more delays in Jesus' name. No more delay in Jesus' name. No more delays in Jesus' name. No more delays in Jesus' name. No more delays in Jesus' name. Thank you, Holy Spirit. No more delays in Jesus' name. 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 Oh, Roboshanda. In the name of Jesus. No more delays. No more delays. No more delays. In the name of Jesus, no more delays. In the name of Jesus, no more delays. In the name of Jesus, no more delays. In Jesus' name, no more delays. I declare no more delays. In Jesus' name, I declare the power of God from the top of your head until the sole of your feet. No more delays. No more delays. In Jesus' name. No more delays in Jesus' name. No more delays in Jesus' name. No more delays in Jesus' name. As many in your song can sing the song. Hey, hey, hey.
Baba, siyadeclare phezu kwezimpilo zabantwana bakho. Uma bephuma besuka la, Baba othongcwele abanye sebeyiphethe impendulo zabo already right now. Abanye bazohlangana nazo endleleni bengakafika ekhaya. Kodwa Baba kuyaphuthuma siyezwa. No more delay. Baba usiseke uNkulunkulu wethu ongcwele. I pray that the multiplication, the power of God, the healing, the glory of God sitting upon each and every one. Siyabonga Baba othona amandla onke. Ebekade kukhona izinto ezivimbekile ziyavuleleka. Ngokusheshsha kumangalisayo. There is no delay. Siyabonga ke Baba othona amandla onke. Ukuthi wena uzoshintsha impilo in a moment of time. Ukuze kwaziwe ukuthi wena uNkulunkulu awufani nabantu. Namhlanje na ke simi phambi kwakho. We remove the idiom Baba wethu ongcwele isisho nesaga esithi uNkulunkulu akaphenduli namhlanje na siyasikhipha emloyeni yethu ngoba wena uthe uyakwenza futhi kuyashesha ngegama lika Jesu Kristu. Khulekela manifestation ezokwenzeka ngokushesha. That will never delay. In the mighty name of Jesus. Sebehamba abantwana bakho abanye bayendaweni abasuke kuzo. Hamba nabo egameni lika Jesu. uNkulunkulu wethu emakhaya onke ngikhulekela ukuthi kwenzeke izinto zenzeke ngokusheshsha and no delay in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. I want us as we go. Ngiyacabanga ukuthi everything is done now. Siyabonga kakhulu mpostoli. Hey, siyabonga uNkulunkulu. Kwesinye isikhathi kuyadinga singahambe ngokujwayela. Singahambe ngokujwayela. Not walk with familiarity. Ngoba singalahlekelwa izinto. We can lose things. Kube khona abalambela ukuthi engathi ngakhuluma umholi wethu. It's like our leader can speak, others say so. Akhuluma umholi uNkulunkulu And anganyakazi. the leader speaks, there's no movement. Kanti thina sifuna uNkulunkulu. But we are only looking for God. Sifuna uNkulunkulu. Cishe salenza iphutha We nearly made a mistake. ukwenza into esiyijwayele. Do something that we are used to. Kodwa uNkulunkulu angabe bikho kuyo. And God is not there. Wow, thank you so much. Ukusilalelele enkosini. Just you by listening to God. Ukuthi akusekho ukubambezeleka. There's no more delay. Akusekho ukubambezeleka. Uyabona njengoba niphuma nihamba, As you're going ungavumi out, neyodwa Don't into allow even one thing ezokwenza uconfess for you otherwise. to confess. When you Kube sengathi uNkulunkulu akakuzwa God can akakuzwanga. hear you. Mawuhamba uthi ungizwile uNkulunkulu. God has heard me. Noma izinto ngathi ziyaphenduka ziba zimbi kodwa uthi akuyadlala lokho ungizwile uNkulunkulu God has heard me. kodwa ngisimemezele lesi simemezelo esamemezelwa umprofeti I am prophet. esithi kusasa Tomorrow. nambe nomusa Amen. nambe nomusa inkosi inenzelo okumangalisayo Amen. nibona izinto eningakaze nizibone emhlabeni ngoba isikhathi sesiyaphela ibandla selizohamba kodwa nina kufanele enze example ngani ngamandla nesibusiso nenkazimulo fanele enze kuyashesha hallelujah. I'll sing this song. Just greet as we go. Just greet somebody. Uthi hayi uNkulunkulu ahambe nawe sobonana ngesikhathi esithile. Ngenjabule kulu ongenaye zangu. You are free, you are released.
ngenjabulo you are blessed. You are blessed. Oh, ngenjabulo ake nilalele naso isimemezelo. Amen.